Khawula kithi okungithusayo ukuthi kuyona le album yakhe esihloko sithi Amathuna ngikubona usebenze nensizwa lapha uGatsheni yakuthela induku lapha kuKhantama akuhlungwana kodwa wakwazi ukuphinda ugcina usebenze nayo unengoma eninzi noGatsheni uthini lento ukuthi namanje kusebuhlungu mnandi-ke ngoba wayengithela induku ngalowo mini-ke safanele ngihlale ngiphathwe isibhobo-ke manje uGatsheni wangithela induku ngeke manje ngisasebenza naye kanti yini kwakuleyo Khawula kithi kahle wayengatheli mina induku wayithela nini induku lina abantu abafana ngabe niyasivotela sikwazi ukuthola leyo nto wayithela nini induku mina azange ngithele induku hawu kwayona leyo nto nje mhlawumbe wangitshela wena ngabe ngiyakuzwa ukuthi ubuza ukuthi sisebenzile noGatsheni ithini ingoma esiyisebenzile manje ufaka indaba yekhonda mlingena buka uGatsheni ngale khona uGatsheni ngale khona uGatsheni omunye nami uGatsheni nawo uGatsheni bungazi ukuthi ubonyana uzalo hawu bungayazi leyo nto ukuthi nje saqhathwa yinina kahle nale moto-ke yokuthutha-ke iyona-ke lebona ngathi yasixabanisa-ke okanye yenza ukuthi nithi ninasixabena ngingasho ukuthi yasixabanisa ngoba ngixabene noGatsheni uGatsheni wakwethu endlini impela nje hawu khawula kithi manje uma uthi wangibhonya naye nje ngaphatheka kabi uma ngezwa loo nto ukuthi uthi wena wangibhonya umfowabo kanjani khawula kithi niyabaqhatha abaculi inkinga nileyo niyabaqhatha abaculi uGatsheni ngapha yimi ngapha nangu wena fuhle fake ikhwantana lingenaphi ngoba sizokhuluma ngengoma cha uhle kahle kwenzake noGatsheni khawula kithi esihlokweni se-album ingxenye engomeni esihloko sithi It's Blind mina ngilungise-ke ngoba nesingisi ngathi siyashoda la kuwena It's So Blind isihloko se-album sithi not se-album sengoma It's So Blind singesi phela le singesazi mina siyadinga mhlawumbe khawula kithi chaza ukuthini lento It's So Blind ungachazela nje ngikawo It's So Blind wena uhloko ukutolika loo nto manje ufuna shooting ngitolikela yona-ke mina icacile ke It's So Blind amagama athathu It's So Blind uxakwa yiloo nto wena sengisho ukuthi cha uyikhuluma ngani cha ingoma shuthi-ke manje njengoba kuyifoni le uma ngithi ifoni le wena uzofuna ukuthi yini ifoni kodwa ngizathi ngizaphendula ngithini-ke manje sengisho ukuthi phela mhlawumbe cha umuntu It's So Blind mhlawumbe engomeni ucula ngomuntu ongaboni uyabona uma ucula it umuntu lo kanti sinjani esingisi it's so ushuthi sicula ngento lapho uyaphi-ke emntwini phela cha ukuthi kuyenzeka ukuthi amakhawa afuna cha ukuthi phela amakhawa ngisazi phela isigisi kahle ngizazi kahle mina-ke I know all English in fact I know all English don't think ukuthi as me is like a being me I don't know English I know all English I know all English so So Blind can you explain the song in English elaborate on it ukuthi what does it mean elaborate phela sikhuluma ngezinto lezi makukhulunywa ngezinto zama-chemical nani laboratory phela lapho no ngisho ukuthi ngazi-ke manje singene kanjani sifika kanjani manje no cha ngisho ukuthi ngichaze ngesihloko sengoma ukuthi mbukeli lapho ekhaya sikubingelele siwamukele namhlanje sina sinensizwa sivakashelwe ngensizwa namhlanje uSolwazi insizwa lena-ke yaduma kakhulu ngengoma ethi umama omdala ekhala ebheke phansi ethi ngeke kuhlale kunje bazoyikhumbula kakhulu abantu ngale ngoma phinde futhi lensizwa yaduma kakhulu ngensizwa le ngoma ethi umjolo notshwala ayishana uSinentule ingoma enzima kakhulu leyo abayithanda kakhulu abantu eNingizimu Afrika kodwa namhlanje ubuye nge-album esihloko sithi ngibona amathuna into esizokhuluma ngayo namhlanje ke leyo ye-album yakhe esihloko sithi ngibona amathuna uchazela kabanzi ngayo i-album yakhe ukuthi ke uthini kule album isihloko sayo uchaza ukuthi uzokhuluma ngani ubonani manje yena ubona amathuna angaka eNingizimu Afrika kodwa ke asingaphulisi maseko yikho phela zonke lezi phansi endaweni yaseJolvet hlutha nkungu besigodi
sihleli nale iqhawe la izosichazela kabanzi ukuthi lithini uma lithi libona amathuna angaka. Afaka lapho subscribe button sesixhuma hlala xhola kwethu asikubingelele. Kopene kazwelanga siyabingelela yimi lo bingelelayo. Umnikazi wamakhwantamu wonke adlule ebusweni ba. Solwazi ke lo mfana kamalunga lapha emzimkhulu lapho ngiqhamuka khona. Kwelakithi madoda emahambe. Xhola kithi umuntu umnikazi wamakhwantamu wonke adlula kuyena. Ungikhumbuza indaba enkulu yekhwantamu leMandela Fall xhola kithi. Elageja ukuya nokubuya kawo. Lageja wathi bashaya ugatsheni uthe uma usiqeda uzayikhotha amanxeba emva ukushaya ugatsheni theba induku lemithi wazomthengela amathayi kodwa uzibiza ngomuntu omnikazi wamakhwantamu wonke lageja kabili. Ngithi wonke adlela lapha ngami wonke athi mayedlela lapha ngami ngwabusise ukuthi hayi bafana nisebenze kahle bafowethu nisebenze kahle kanjalo ayikho inkinga. Ngithi phela akuliwa lapha kusuke nje kuncekwa nje izinsizwa nje ezidlalela umdlalo womsizwe bese ke adlule kanjalo ke amakhwantamu ayoshona ke la ishona ngakhona. Khawula kithi okungithusayo ukuthi kuyona le album yakhe esihloko sithi amathuna ngikubona usebenze nensizwa lapha ugatsheni yakuthela induku lapha kukhwantamu akuhlungwana kodwa wakwazi ukuphinda usebenze nayo unengoma eninzi nogatsheni uthini lento namanje kusebuhlungu nginanti ke ngoba wayengithela induku ngalowo mini ke safanele ngihlale ngiphethwe isibhobo ke manje ugatsheni wangithela induku ngeke manje ngisasebenza naye kanti yini kwakuleyo nyanti. Xhola kithi kahle engatheli mina induku wayithela nini induku lina abantu abafana ngabe niyasivotela sikwazi ukuthola leyo nto wayithela nini induku mina akangithele induku. Kwayona leyo nto nje mhlawumbe wangitshela wena ngabe ngiyakuzwa ukuthi ubuza ukuthi sisebenzile nogatsheni ithini ingoma esiyisebenzi manje ufaka indaba yekhwantamu lingena buku ugatsheni ngale khona ugatsheni ngale khona ugatsheni omunye nami ugatsheni nawo ugatsheni bongazi ukuthi ubonyana uzalo bongayazi leyo nto ukuthi nje saqhathwa yinina kahle nale moto ke yokuthutha ke yona ke lebona ngathi yasixabanisa ke okanye yenza ukuthi nithi ninasixabene ngingasho ukuthi yasixabanisa ngoba ngixabene ugatsheni wakwethu endlini impela nje. Khawula kithi manje mawuthi wangibhonya naye nje ngaphatheka kabi mengezwa lento ukuthi wena wangibhonya umfowabo kanjani. Khawula kithi niyabaqhatha abaqobi inkinga nileyo niyabaqhatha abaqobi ugatsheni ngapha yimi ngapha nangu wena fuhle faka ikhwantamu lingenaphi ngoba sizokhuluma ngengoma cha uhle kahle. Cha futhi ngishuthi indlela engibuze ngayo engashanga khona ngiyaxolisa Xhawula kithi uma kubuzeke kabi ngendlela engekho right. Cha bengithanda ukuveza ukuthi mina qhawe nake nazwana amandla kwi-competition qhawe ukuthi ke uyasala uma ngithi ngifuna ukuncoma qhawe ukuthi inzondo iqiniso qhawe unayo uzokwazi qhawe uphinde usebenza bengizama ukuveza yakho Xhawula kithi sisazosebenza futhi nayo ugatsheni asingasithintana nendawo ngokulokho ngekhwantamu naye wambona lapha ngesikhathi seliwinile ikhwantamu mina ngidlala lapha khona ividiyo lapha la evela khona eshaya lezi mpahla zakhe ngengoma yami lapha ngemuva elapha eduze kwekhwantamu kusho ukuthi ke lokho wangasho ukuthi sixabene ugatsheni wakwethu endlini impela manje ngifuna ukuliboleka ikhwantamu ngafike ngiliboleka ikhwantamu ngihambe ngekhaya ngenza into engifuna ukuyenza ngibuye ngilibuyisele ikhwantamu nginankinga kodwa ukufaka ikhwantamu phakathi kwethu phakathi kozalo ugatsheni nokufaka ikhwantamu ingoma into esihlangene ngayo okusho ukuthi Xhawula kithi kusekuhlungwana ngoba awufuni ukukhuluma ngekhwantamu kushuthi masikhulumelane ngalo ngoba phela into esisingayo manje uthe wena uzongi-interview qala nakhona ngaqala ngandideka ukuthi ulongitshela nge-interview mina ngazi ukuthi ngumculi mina ngihlolwa ikhona naye ungitshela i-interview kusho ukuthi ngiyofuna umsebenzi nangisebenzi angiyona le hlobo esebenza ngiyacula kuphela. Cha bengisho ukuthi ngizo-interviewa nge-album qhawe lezo uphuma ngisho lokho interview mina ngingena lapha ngoba phela angikaze ngifake i-CV ukuthi usho athi ngibuye ngenze Qhawe bengisho umuntu osuke ebizile ukuthi ubizi ubefaka i-CV bese ke abizwe. Cha bengisho ukuthi Qhawe soxoxa nge-album befuna usho njalo
ukuze singaloko sifaka indaba zama-interview angazi ukuthi ngifuna umsebenzi, angikaze ngifuna umsebenzi, mina ngiyacula mina. Sabantu abasebenza ngomlomo awazi Amasho umkhama shoda ukhona umfowethu wathi hayi sisebenza ngomlomo nje. Ama-interview-ke sangenaphi-ke lapho? Akuthi-ke ake ngiziqhawe sizoxoxa nge-album Wena-ke uyakhuluma-ke manje-ke. Bafethu namhlanje ngihleli noSolwazi sizoxoxa nge-album ezaphuma. Yeah. Sakwenza inhlolo khona. Hey, angathi-ke ngenhlalo khona kodwa asizole lapho qhala kithi wasusebenza-ke nogatsheni qhala kithi esihlokweni se-album ingxenye engomeni esihloko sithi It's Blind. Mina ngilungise-ke ngoba nesingisi ngathi siyashoda la kuwena. It's so blind. Isihloko se-album sithi not se-album sengoma. It's so blind. Singesi phela le singesazi mina siyadela. Mhlawumbe qhala kithi chaza ukuthini lento It's so blind. Uma chasela nje ngikawo It's so blind. Wena uhloko ukutolika lonto manje ufuna shooting ngitolikela wena ke manje. Icacile ke It's so blind amagama athathu It's so blind xakwa ilonto wena. Sengisho ukuthi cha uyikhuluma ngani cha. Ingoma. Futhi ke manje njengoba kuyifoni le mangithi ifoni le wena uzofuna ukuthi yini ifoni kodwa ngizathi ngizaphendula ngithini ke manje. Sengisho ukuthi phela mhlawumbe cha umuntu It's so blind mhlawumbe engomeni ucula ngomuntu ongaboni. Uyabona uma ucula it umuntu lo kanti sinjani esingesi it's so ushuthi sicula ngento lapho uyaphika emntwini phela cha ukuthi kuyenzeka ukuthi amakhawa afuna cha ukuthi phela amakhawa ngisazi phela isigisi kahle. Kangizazi kahle mina ke I know all English in fact. I know all English. Don't think ukuthi as me is like a being. Me I don't know English. I know all English. I know all English. So so blind. Can you explain the song in English? Elaborate on it. What does it mean? Elaborate phela sikhuluma ngezinto lezi makukhuluma ngezinto zama-chemical nani laboratory phela lapho. No ngisho ukuthi ngazi-ke manje singene kanjani sifika kanjani manje. No cha ngisho ukuthi ngichaze ngesihloko sengoma ukuthi izokhuluma ngani ingoma It's so blind. Laboratory. Okay. Elaborate cha usho usichaze. Yini ungabuzi ngesizulu ngoba manje kusho ukuthi vele isingisi siyakuhlula. Kutheni ungabuzi ngesizulu? Ngeke phela ufake ulaboratory ukuthi yoka ngichaze. Explain the title of the song. It's so blind and its meaning is you see something like so blind. It is a full explanation. There's no anything I want to add on that explanation. If say something like is blind, it's a thing that is not seeing that side. See, so if you like a thing, if I put this phone like so, I'm not like see that side. It's so blind. That's what you mean by the title of the song. It's so blind. Yini blind? Amehlo noma. Is that thing that song is talking is about? It's talking about what? Is blind. It's so blind. Hey. You see if you not is good on feeling English here. When I'm saying you to feeling English here, it's not my news then that you're not feeling English. It's not my news. So you not feel English must I tell you how to feel English? How like it ngisho ukuthi asivele sibuyele kumakete.
ngiyacela qhalo ukuze le interview yethu isheshe iphela manje mina uyangishiya ngesingisi sakho so back to English. Saselandani lesingisi Back to going English is not good. Me, this thing, I'm talking to all people to feel deep in my words. Yeah. From overseas, from China, India, every people to get and feel me what I tell you. So siyezwa asisiya isingisi singena kumagaba akho sokhuluma nge-album akho isikhathi siyahamba studelela abantu abaningi ilungile ke izake kumagaba ke sabuyela khona uthini umbuzo wakho ngisho mina ingoma ngoba izophuma nje sicela uchaze labantu ukuthi mhlawumbe izokhuluma ngani iqhawula kethi njengoba i-album izaphuma kule ngoma ethi It's So Blind yini le enicula ngani uGatsheni enithi It's So Blind kuyo besides ngokuthi It's So Blind emehlweni noma mhlawumbe ngicula ngomuntu ongaboni ukuthi ngokusuka ngikhiphe eshunini manje ngizogcina sengiphuma entweni okuchaza kahle kodwa ake ngizama ukuthi drop down my ukuze kube right ngicela uhlise ulaka qhawula yeah I'm trying to drop down my yeah. Mfethu lana sinobaba uGatsheni sikhuluma ngothando lana. Olungaboni. Uthando aluboni ngoba naku ngathi mangimtshela ukuthi ngiyamthanda ngimnike uthando. Utshela abantu okokuqala uGatsheni ngenaphi manje wena? Ungenaphi lapho ngichazela abantu mina wena ngeke ngithi ngisakhuluma nawe uyabuza. Okay. Ngangitshela lo ngangimtshela phela okanye ke lo wayitshela phela ngiculeli mina ngicula ngami futhi sisuke sitshela ke lo ke sisuke engalibonanga uthando kade linikwa noma ngabe ubani ke okanye wena usukutshela lo wakade wena wazi usheleni umuntu angakubona ukuthi uyamthanda cha mina nginalo lo but cha hayi ke kusho ukuthi ke unenhlanhla ke you are lucky you it's so blind uthando aluboni kuyenzeka ukuthi uthanda umuntu yena angakuboni lokho ukuthi uyamthanda okanye sekufike lo muntu okuyena efanele ngabe baphila impilo naye iyokuya phambili noma yokuya lapho kuthiwa kampumelelo khona ngokwezothando bese uthola ukuthi uma uthi uyamtshela ukuthi uyamthanda athi awuyona itype yakhe wena kodwa ukuthi makuhamba isikhathi manje sekubona ukuthi hayi lo mnanga ephumelela ngempilo afuna ukubuya manje eze kuwena yezwa lo manje sefuna ukubuya ke manje eza kuwena sesiyasho ukuthi uthando aluboni yakhumbula yini ngesikhathi nginika uthando okokuqala ukuthi wathini ke hayi siyazwakala ke okushuthi ingoma yokhuluma ngalo okushuthi lokho abantu uzama ukuchaza ngesingisi ikona ke lo bengingazami bengichaza mawuthi bengizama ngazi noma you not feel English bese uthi mina ngiyazama cha singabuyela qhaza asingabuyela ngesingisi asisixolele ngesingisi asigudle ngolamageba qhaza hayi shwele manje isingisi sakho sinzima kakhulu qhaza phela mina ngifundile vele ngaye esikoleni angiphumanga ngeresearch njengana qhala ke wena waphuma ngeresearch mina nginomatriculation wami mina omuhle futhi wasiphasa ngesiqhaba isingisi yeah with flowers asingasabuyela qhawa singesina sisibeke sinyacela qhawa asisixolele isingisi ngiphinda qhawe kule album uzoyikhipha eqhawula kithi wasebenza nensizwa laphana ke umenzi ubambisene noSinentu umenzi umfoka mabasa umadoda umuntu ngomkhulu madoda qhawula kithi uSinebo ungaqale ukusebenza naye wabasebenza naye before kule ngoma ethi umjolo notshwala unjalo mfowethu sesike sasebenza naye besibuyela isibini kulokho kule ngoma le sithi ubango lwami sisobathathu nomfoka lokhungana umfoka amahloko lapha umenza so
Mhlawumbe qala kithi i-selection yakho yama-feature i-inspirishwe yini mhlawumbe ukuthi ikuphi ukubheka ukuthi ngikhetha uba ukuze sisebenza manje ngoba ngiyabuka ugcinanga ngosenzela nomenzi noSine uphinde walanda ngisho isilo sama-2K umjulisi wangifishelisha ngisho engomeni eyodwa mshaya kwezimbili isiphi mhlawumbe isizathu uqala kithi esenza ukuthi ube nale selection yalabaculi abasematheni singathatha njengabaculi abasematheni lezi two masiyokhuluma nje iqiniso mfowethu akugcini ngokuthi ngoba besematheni kuphela kodwa abantu abacelela ama-features enginayo uma kuwukuthi umuntu ongilandelayo kakhulukazi kwi-page lami ngakhipha i-post yayibuza ukuthi bafisa ngisebenze nabani kulo nyaka base-ke abantu bezichuzela bona abantu abafisa ngisebenze nabo yes babe baningi abantu abebefisa ngisebenze nabo kodwa ibona abantu ababa nama-point amaningi ekuthenini babachuze labo okusinentuli kube umjolisi kanye nomfokampungose umenzi ubengizosho ukhuzana bese hayi khuluma ngomfokampungose umenzi hayi qala kithi uma umenzi lo wasemnambethi mhlawumbe qala ukuthi uma ngasungikhumbisa konje isihloko sengoma yakho nomenzi sithi isihloko sengoma yami nomenzi nosinentulo ngoba sihamba sobathathu ithi ubambo lwami okusho ukuthi qha le album kuba ngathi uyibhekisa othandweni kodwa manje isihloko sithi amathuni futhi uma sengithi ngiyishumi lensizwe uzothini nalapho ngisothandweni uzothini kuningi kule ishumi lensizwe lapho uma sengithi futhi eres uzothini hayi cha ngeke ucule ngeres ungahlalanga kulo qha isingisi siphuma kulo okay cha ngikuze ubonwe neshumi lensizwe cha ngiye ngakubona iposti ngicabanga ukuthi mengalenzi iphupho usebenze nomjolisi kuleyo track ngisebenze nomjolisi impela phela ngicabanga ukuthi ungagcini futhi ukusebenza ngaleyo track wamphinda kabili mhlawumbe yini le ngaka uyithanda ngomjolisi manisebenza ndawonye uzophinde kabili kuma-track in fact ukuzinikela kwakhe umuntu uma ngaba umcela ukuthi sizosebenza abese akhombisa ukuthi naye unothando lokusebenza naye ugcina sekube khona naye naye yazi kuba bonginikele beyi-right kakhulu ukudlula leyo sokunike yona bese-ke uma kuwukuthi-ke beyivele ingena umuntu ebese yimfakile umningi ngoba nisuke nikhululekelene kahle kahle into ebalulekile leyo ukuthi usebenze nomuntu umzwana ukuthi anikhululekelene naye ukhululekile futhi ngayo so nje isona isizathu esengingasisho ukuthi ya abantu bebemdingile so uma esefikile ngase ngithi hayi ake ngimnikeze bembini ngokwehlukahlukana kwazo ingoma ukuthi zime kanjani okusho ukuthi-ke ube fit ndawo zonke kulezi ngoma zombili qhola kithi indaba enkulu i-album yeza ngicabanga ukuthi mengalenzi iphutha iza ngolisihlanu kube kumhla ka-25 kube kumhla ka-25 kuyeni July lo yobe sikhona impela kosanye masihlukanisa unyaka nje unyaka yona leyo nto-ke yobihlukana phakathi kwamhla ka-24 no-25 makuhlukana nje lapho hawu abangalele bawuhlangana nayo impela cha kuthi khawa ngiyadideka umuntu ukuhlukana konyaka ngoba phela futhi uyaprofetha ukuthi le ngoma zakhe khona ngahlukanisa unyaka njengongibona nje nakwekava ngime kanje kusho ukuthi ngingenzeka ukuthi nalapho kuyaprofetheka ngayisayo yiphi icawa nje manje ukuthi uyagadla nje ngomeni ngathi yabona nje lena nganemba la ezohlanza unyaka leqhawe hayi mina zonke leza ngoma ziright zonke kodwa-ke nje bangithi ngibona amathuna angazi mhlawumbe uzodideka wena ukhuluma ucabanga ukuthi kubona amathuna nje kusho ukuthi kuzofiwa-ke manje-ke siyofa ufike udideka ujale ngasofikile kungabi lokho kufa lokokucabanga kanti isihloko sisithi sibona amathuna osho mhlawumbe ongcaba umaskandi bonke hhayi-ke kusho wena kanjalo angishongo mina wena oshoyo ngithi usho njalo ukuthi ngiyongcaba umaskandi manje mina ngithi ngibuka indlela i-album eyiyo ofeaturisha abantu abanohlonze ngayo ukuthi impela ngathi ufuna ukuba ngcaba umaskandi ngokuthi ubona amathuna usho ukuthi ubona amathuna omaskandi umlomo wakho-ke lowo-ke
umlomo wakho lo ngeke ngiwuphikise nawe indlela owubona ngayo vele umsebenzi wenu ukuthi nina nixove nina wona umsebenzi eniwenzayo ke lo wena igudi kakhulu kona futhi ke isiphiwo nawe ngeke usinike muntu nayo yabo njengoba yabona ngithi uzwile nabanye izolo sebethi i-CD cover yafana nesithombe esithile sakhuzane kanjani khona ngempela ngathi ngisafuna ukuyithinta leyo ndaba ukuthi ubukela kuyena mhlawumbe ukhuzane ngoba angathi impela kuyafana. Hayi angeke ngize ngithi ngibukela kuyena ngeke futhi ukuthi ngiyishutha ngibukele kuyena ngoba uyi-artist naye elikhulu ongakwazi ukuba khona into oyiphikhayo kuyena ibe right yabo kusho ukuthi uyiphikile le ndaba ye-jazz leyo jazz nje mangakutshela ukuthi ngelanga ayiyoshutha ngalo nami leli langa ngiyoshutha ngalo so kusho ukuthi ke uzathi bani okuphikhile lapho ngoba siyoshutha ngelanga elilodwa sishutha kumuntu oyedwa kanjalo futhi nomuntu obenza ama-design umuntu oyedwa nethi eyami ngoba eyami beyingaphuthumi ukuthi i-design isheshe iphume ngalelo langa so yasiphuma kamuva-ke wabe yena seyivezile le nto akade eyivezile so ngizama ukuya la entweni ethi kukhona obukele komunye akekho obukele komunye ngoba naye into abeyicabanga yedwa nami ngiyicabanga ngedwa kwawukuthi-ke ilanga leli ayoshutha ngalo nami leli langa ngiyoshutha ngalo so uzathi ubani-ke wayekade ebukele komunye nini ngasiphi isikhathi. Khala ngithi kunzima uku-interview wena Qhawe uthi ngiphuze nangu Qhawe ngihlezi ilaka Qhawe lakithi mhlawumbe umuntu emakhaya ozobona le interview namhlanje ulindele ukudedele album mhlawumbe awuphinde futhi uveze mhlawumbe ama-digital stores ukuthi uzotholakala lapha mhlawumbe ama-CD ngazowakhipha yini khona nama-CD noma ama-USB njengamanje mfethu angeke sikhohlisana ama-CD aphelelwe isikhathi even nawo ama-USB sekuwukuthi nje nawo aphelelwe isikhathi kahle into eseyikhona njengamanje sekusetshenzwa ngo-digital platforms okuyiyona nto eseyenza ukuthi-ke nomculi uma ngaba ekhiphile wase wesekwa kahle eyona nto esiyicela kakhulu kubantu ukuthi abaseseke ngempela lapha kuma-digital platforms ko-YouTube, ko-Spotify, konke nje lezi nkundla lezi ezi-right zokudlala umculo wethu ezisikhokhelayo. Yilapho ufike ubone khona ukuthi umculo okay usebenzile ngempela uma eshaya amamiliyoni ngoba mayiseyoclaim imali yakhe lapha uyabona ukuthi hayi indoda isebenzile ngempela. So le yama-CD ibonakala iphelile isikhathi manje so ngizama ukuthi-ke umculo uzotholakala on Friday ekuseni kuma-digital platforms wonke ongasuwacabange lawa asemthethweni esikucela kakhulu ukuthi ni-stream yes bakhona abadownloadayo lokho kudownload ikona ungasikhokheli kakhulu ngoba mase udownloadile usuke sewudownloadile seyidlala kuwena usuyathatha nawe uyasenda usendela abanye abantu yabona sesiyalimala-ke thina kanti uma uzostreama nje ucarry on lo streamile isingisi Qhawe unawusha ucarry on manje no stream singabuyeli kodwa silona sesiyeqa qhubeka chaza Qhawe shuthi ku-wrong ukuthi ngifake isingisi cha ngiyakunqoma Qhawe ukuthi ayikhambekile la ukuthi u-English Qhawe so qhubeka Qhawe chaza. So uma senze kanjalo-ke siloko siwudlala nje online umculo online usuke ukhuphula ama-views lapho umculi lo usuke umdlala umnikeza namandla kahle kahle uyafana nokuthi umlungu wena usuke umlungu kahle kahle oza umholela kahle. Qhala ngithi ayi ngathi sihlabe kakhulu kwi-album sayithinta futhi zonke iy'ngoma kukhona mhlawumbe Qhawe ubona ukuthi kuyasala ufisa ukudlulisa ukuthi i-album yakho esihloko yize unqabile ukungichazela isihloko ukuthi isithini kodwa akusenani khona mhlawumbe okusela futhi ukudlulisa ngesihloko nge-album. Engingakusho nje kuwukuthi mfethu i-album lesiyiphethe kulo nyaka angisho ngoba ngiphambi kwabantu okanye ngoba kunjani cha ngiyethemba impela iyona iphethe amandla kakhulu iphethe amandla kakhulu mfowethu alikho uhlobo lwengoma olungekho lapha makufanele singene ekushingeni siyashinga sisize insizwa makufanele sithandise abantu noma abantu sibenze bathandane kunjalo makufanele futhi siligxeke uthando ukuthi lihambe limaze masekulapho siyaligxeka akukho singakwenzi siyakhuluma nabantu siyakhuluma futhi ney'ngane ezisesikoleni akukho esingakwenzi nje akukho esingakwenzi futhi le album iqukethe yonke into kahle kahle nje ikhuluma nawo wonke umuntu ophilayo la emhlabeni so ngalowo mazwi nje ngizocela ukuthi bayeseka abantu le album
at least nje siwashaya amamiliyoni noma amathathu okungenani kule album masingashaya amamiliyoni amathathu nginethembiso okukhulu impela ngokulandelayo ukuze abantu bayeke lento kulo bethi usolwazi abamazi usolwazi abamazi ngidideke ukuthi ke mabengamazi usolwazi uchaza ukuthini lokho athi umuntu hayi ngigcina ngokumbona kwi-mother of all nakhona ungasazi noma usuke ehamba le mother of all kuphela yini yena ngoba mina ngiyama khona emicimbini yonke awukho umcimbi mina ekuthuba khona ngingabikho noma umcimbi omkhulu ngiba khona kusuke kulo nalo wazi not ukuthi yonke imicimbi yangiqasha kodwa nje imicimbi yangiqasha mina ngiba khona kuyimanje sibheke umpucuzeko vele soke sikhona siba khona lapho umpucuzeko khona awu ngiyi-artist phela kufanele ngibe khona noma ngabe angayitholi khona kodwa kufanele ngibe khona ngiyi-artist mabe ngangifakanga ushuthi futhi-ke vele ngizongena nezicabha phela hawu usho ukuthi qhame waye kufanele ngingabikho manje wena ufisa ngibe khona cha mkhasiyaxoxa phela umcimbi engaqhamba ne-team yakhe banendlela yabo bakhetha ngawo qhawo mhlawumbe wona awukho kulowo ndlela hhayi-ke phela nalapho uma ngingabanga khona mfowethu kuyobe kungafeki muntu kodwa nje khona ngithusa ukuthi cha ukuthi ungena ngetoyitoyi hhayi yabona le album engiyiphethe iyona ezoyishola ukuthi umcimbi engangafona hhayi ngiyithembile mfethu kakhulu angiwangabazi amandlayo nje hhayi ngizinike ukuthi-ke ngizinikile isikhathi sayo mfethu kakhulu ngizinikile isikhathi sayo njengoba ubona nje ngigcine ukukhipha ngo-2023 angaze ngikhiphe 2024 ngithule nje ngoba bengihlela kahle yonke into yami ukuthi ibe sesimeni esiqondile kungabikho la ngizokhalaza khona so nje le album le nayifikile nje kuyena uyobona na ukuthi sikhona isidingo sami kahle qhala kithi ufisela konke okuhle qhala kithi album yakho sengathi kungahamba kahle ngithi ngiyabonga kakhulu nje isikhathi ongipha sona ukuthi sithi ukufaka nemilomo esixoxe ngalpha sabo kubonga mina mfowethu nje nokuzinika ithuba lakho nawe ungicinge uyazi-ke ukuthi ukade lokhu ngizama singatholani kanjalo kodwa ke ekugcineni sagcina sikwazile ukuthi sitholane so lokho kusho lukhulu nje nakimi ngicela nje ukuthi abantu balandele lapho epagini lakho baphinde futhi balandele epagini lami usolwazi SA lapha ku-Facebook baphinde bangilandele futhi khona lapha ku-TikTok khona usolwazi 2088 bazongithola yonke-ke into nje ibalula makulapho baphinde baye ku-YouTube ngikhona ngiya-channel lapha babheke usolwazi lapho bafike ba-subscribe lapho yona into ebalulekile ukuthi abantu ba-subscribe ukuze sikhule ipage lethu likhulu qhala kithi la unyatheleke khona ungixolele qhala kithi inkosi ithela umusa mekwenzeke lokho khona unyatheleke khona inkosi yothela umusa hhayi-ke ngoba yona ibone kuqala singakenzi lutho iyona eyobona ukuthi kufanele uthele umusa noma engawuthelelini kodwa kona siyathemba ukuthi kuzokwenzeka lokho wena cha ungifisele ukuthi ngokuthi unyathelekile fise uthela umusa angazi phela mhlawumbe unginyathela ngamabomu wazi manje kutheni fanele ngifisele ukuthi kuthelele umusa kanti mhlawumbe wena buvele uhlose ukuzonginyathela fethu nje ayikho into wrong kodwa nje hayi asithembe ukuthi konke kuzohamba kahle abantu abalindele i-album izophuma noma kanjani kusasa lokho kusayo siyabonga kakhulu Ningizimu Afrika iyaphuma i-album usolwazi ngicela nimseke kakhulu bafethu nimnikeze izindimbane zothando yikophe lonke thandana mfana ngone phasi le eJelivethi emhlutheni hlutha nkungu madoda ngithi bye bye zambayi